Nganzedlozi, please, uma uzophila emhlabeni ngokuthi wena wazi for ukugeza iy'lwane, ugeza imoya emibi, uthole imithi yenhlanhla, uthole uvika izitha. Like you are just wasting time. Honestly speaking, uchitha isikhathi. Awukwazi phela emhlabeni ukuthi hhayi wena for uvike iy'lwane, wena fanele uqine isilwane, wena for ugeze isilwane, wena for uthole umuthi wenhlanhla. Ayikho into enjalo. Ngizwe kahle, ngizwe kahle. Emhlabeni wonke umuntu omnyama njengoba ezaliwe la emhlabeni uzalela ukuthi azoqashula iqalekiso ezikhona egazini kobaba omkhulu. Unenkinga whether isemsebenzini, whether abangani, whether imoto, whether umshado, whether amathenda akho, whether yonke into. Sekufika isikhathi sokuthi ulungise izinto salabantu laba kunike zonke le moto nomuzi ne-boyfriend nomakoti lwakunike yona sebekunike kwakho. Wena usufuna more, bona sebesefika isikhathi fosilungiselele. And ufake ukulungise ngiyaphinda ngiyasho. Iqalekiso zakudala kubalekile ukuthi nizihlambulule kuthiwa ama-past curses, kuthiwa ama-past traumas. Yingakho naseBhayibhelini kuthiwa yena izono zabazali ziwele enganeni. Unenkinga, bheka ukuthi kwenzekani ekhaya emsamo. Akuwe kakhulu nenibethe. Uma kuthiwa umbethe umuntu, lo muntu engibethe usuke ezolungisa. And abantu abaningi labantu abanibethe nina la ekhaya dala la ekhaya babe nesithwalo. Leso sithwalo sabulala umuntu la ekhaya, samphendula waba inyoka, samphendula waba ama-boys, waba utikolosho. Lowo muntu loyo uyakhala phansi. So lo buyile ngibethe uzosiza lowo muntu loyo. Ngeke u-understand engiyishoyo ngoba isizwe sabantu abamnyama si-understand ukuthi impilo zenu bazingalungi nje. Nina abantu basemandulo bavukile abangazile ukuzokhuluma indaba zabantu kuphela. Siyabonga ukuthi uyahlola, sisibongile. Kodwa inkinga lezi zivukayo ingalipheyile uqedile uhambo. Ukudla amagobongo undika indawo nono sithunya kusho lutho, ungagida uzukhathale. Khipha inqalekiso ezisegazini. Awukwazi ukuphila emhlabeni ungaligezanga idlozi elibi, ungazange ugeze uphehla amanzi amnyama, ungazange ungavali amanzi amnyama, ungaligezanga idlozi ukhula wathola ngalo, ungagezanga idlozi laphendula, ungagezanga abantu abathiwa kungafanele, ungasusanga isithwalo salowo muntu wasekhaya ngoba uma umbethe abanye benu nimbethe. Ngiyanihlolela la umbethe uyangifonela mkhulu, ngicela ungisize mkhulu into ezongisiza ngomakoti wami, umakoti wami uyaphunyuka kumina uyahamba. Uma ngibheka la umbethe ikhehla lamanzi. Ikhehla lamanzi lona ligxosha lo makoti ngoba lo makoti umbethe umthakathi emzimbeni wakhe. Lo mthakathi wasemandulo wabulala la ekhaya, wabulala before. Uzuthanda nje umuntu ba-attracted kuyena, wawushadile naye before kodwa wenza kabi, wena ufuna umbamba. Ngizwe ngahle, uma ufuna impilo yakho iye phambili awuqale ubheke ukubaluleka kokugeza izinto ezijulile other than isilwane. Musukuthi namabhadi, musuzawazi kwenzakalani, uyathakatha. Uze uthakathwe kuvume bani emzimbeni wakho? Uze uluze leyo boyfriend, uluze leyo tender, kuvume bani? Abanye benu niyamemeza emsamo nikhali. Isidala sikwazi nokuthi sikhulume nawe awuphuphi lutho and you okay nalokho. Ngizwe kahle, umuntu omnyama uzalelwe ukuzoqaqa iqalekiso zasemandulo. Le mindeni ewu-4 ekuzalayo, kababa wakho, kama wakho, komalume yababa, lapho khona ukungcola. And imindeni la ngalungi khona lutho, ningaphunyeleli lutho. Uyazama, niya-apply, niyasebenza, niya-graduate, akusebenzeki kodwa nenza yonke into, anitholi lutho aku-right. Senilethe nabathandazi la nezangoma zathi ziyalungiswa kwawesi. Yingoba ekhaya emandulo nanesithwalo khona eyenzeka. Nabo abantu bayathwala kuyimanje. Mangasola isithwalo sasemandulo kwakuphehla amanzi amnyama emandulo lisamile lokuhamba. Mina ngena ume lapho uzomfonela umntu ongihlolele, ngihlole mina into ehayi la ekhaleni. Ngiphi ukuhlola ngibheke ukuthi emumva kwakho kwenzekani. Abanye benomkhulu benu eniphethe izikhwama zabo niye senisebenze nogobela babula lo bhuti babo lo sikhwama simiswe igazi lomuntu wasekhaya wava wasithatha nje ngoba hamba wathatha negroup. Ngiphethe ukulapha wakudala, ngiyaphinda ngiyasho kunina, uma ufuna ukuphila kulungisa impilo yakho fona mkhulukazi Mulo. Angazi ngike impilo yami, sengithola amabhandi ngagcaba ngaqhuma ngaphalaza akulungi. Iy'lwane lezo zingigcinazelile kwenzeka something.
khona ekhala phezulu ekhaya. Kwenzekani kulo muzi? Angima ngizohlola manje ukuthi kusasa kwagqitha isigubhu la dala emandulo. Siyanilandela le moya le. Uze ube nezitha zifunani kuwena, yini ebalekile ngawe. Ngoba idlozi zizoshaya injabulo yakho. Iy'thongo zizoshaya injabulo yakho. Bangcono lababona amabhayi. Wena ungaboni lutho nje namabhayi. Awunayo mhlawumbe umoya ozosebenza kodwa unabantu abadala abadinga ulungiselelo. Uma umbethe umuntu isikhathi esiningi onamacala ongaphezu kokuthi udle iy'nkaba namagobongo. Ngathi kunina fonelani uNkazimula nginihlolele and ukungiphatha abakhulu laba abanye ngibalapha the past few years nakhathala halfway. Nengane eningi manje enza lokhu akwenze khanye athi promotion akhohle abalele. Enza lokho nalokhu akwenze khanye athi promotion abalele. Masubuya ubuya namaphupho amaningi amangaka awuzwa. Abaye benizale ukuthi ngiqashile iqalekise is more than 3,000 years ekhaya. Kodwa into ebheka imali. Usukhohlele le moto ithi unike uyibona. Le ngane unike uyibona. Lo mshado unike uyibona. Wena uyakhula ekhaya, wonke umuntu uyafa ekhaya, bayafa at the same time. Bafa indlela efanayo, awuthuki. Wonke umuntu ugxosha indlela efanayo emsebenzini. Uma wakhile endaweni, njalo ngithatha amacala. Umphathi ulwa nani, thi uthe ungashongo lutho. Khona imoyela lapho. Asahlangene nonondika indawo nokhamba lokho. Geza uhlambulule uqaqe iqalekiso zasemandulo. Mina ngumelaphi oqaqa izinto ejulile zasemandulo esedlula izinyanga ezinkulu. Angihloli mina into ozongifika uzongikhulu ngizokuhlola. Ufike ngitsho ulale nesilwane nesitha ngitshela into yaziyo. Ngizoya phansi ukuthi inkinga zezivuke kwenzekeni. Into engaphezulu kwakho. Uma ufuna uNkazimula, into efuna ngitshela phela impilo abayiqondi yini efike ngiyenze. Phela ufuna ngitshele lokho. Ngibe nebongo phela angifuni kwazi izitori. Uyangizwa? Ngoba abanye benu kade niphupha niziba nwaziba amaphupho. Senisifonela umkhulu angisazi impilo yami kwenzekeni. Uma ngibuza sonke lesikhathi ubungaphuphi wena. Hayi mkhulu bengaphuphi enganaki lutho. So uma impilo yakho namaphupho njengomdlalo uzolungela njani izinto. Le video ayidingi ukuthi ibe yini. Ngiyanithethisa manje. Uma umbethe umuntu wasemandulo uzumbathe bambuyisele emumva kukhula zokulungisa ngaphandle kokuthi ezohlolela izindaba zabantu ngaphandle ukuthi azomnika inhlanhla kuphela uzolungisa izinto and isikhathi esiningi labantu abaninibethe babe nezithwalo zokhokho babo noma bona ezavuka ngezingane zabo. Awukwazi kuba nezingane nje wena usuhlele 5 years nendoda awukwazi kuba nengane. Wathwala lo muntu lo ongimbethe wanele ingane yakhe. Lo moya uyahlupha la. Ngeni understand manje lento le. Ngeni understand and it's a waste of time. It's a big waste of time ukuyama video la TikTok. It's a big waste of time. Because isizwe somisa abantu abamnyama si understand. Mathi iqalekisa zabazali zwele enganeni. Uzongitshela ukuthi nesilwane. Uzongitshela ufuna izitha. Uzongitshela siphela yonke into. Kulahlekile namabhadi ufuna ibhande lezitha. Uzube nezitha wena uxabane noba. Ngoba 90% abantu abafuna amabhande abasuke ngixabene namuntu. Unezitha nje ngoba lo muntu lo mbethe ayekho right. Mazi ubani wenzani ulothi uyolungisa ingubo nje. Uyolungisa ingubo ukuthini? Awungitshele ulungisa ingubo ukuthini? Usuyilungisile ingubo. Uzuyilungisa ibelongiswe yini indaba wrong. Athi umuntu uzongibula ingubo. Iyambule nenhlanhla ngoba iyahlanjulula enhlanhla. Ungibula ingubo enenkulumo. Mase ngibulileke impethu ezingaphathwa leyo ngubo le ukuthi azambule bekhona impethu. Kwenzekani kulo muntu ongimbethe? Ubuyeleni? Uzongitshela manje na mkhulu hayi asazwani nomndeni. Ngihla ngiphupha uma engithakathi, ngiphupha usisi wami engithakathi. Abanye benu ngiphuka ngilana nobaba. Bayatshela nje uphula nobaba wakho, noma upastor wakho bayatshela uma wasekhaya ufuna ukuhlangana nawe. Uzuveza ubaba wakho nje awazi indaba. Uzuveza usisi wakhe ekuthakatha bayakutshela iwele lakho leli lingibethe usuthandazileke siyabonga uyakhalanga uyakwizayoni uyakhuleka uyalapha kwakho basindisiwe sesibongiwe isipipha siyenzile the ritual part spiritual i-ritual part esekhaya lo okusisi wakho wamoya useveza usisi wakho ekuthakatha usuyamzona usisi wakho useveza uma wakhe ekuthakatha uyamzona uma wakho izoxabana nani nimi imoya
Anginazi nina abantu abanjani ukuthi nabantu enicawu ukuthi niya nodwa enincane agcaba emhlabeni. Imoya ihamba ngegazi, uyazalwa nje phansi kwamanguni babakho babegcabeni, babeyiswe kuziphi izangoma, abanye benu miselele emanzini. Mkhulu ngiphuma amanzi, ngiphuma amanzi ucela ukuthi ngiyokudlala, wacela emanzini. Mina mangifonela, mkhulu impilo yami ayihambi kahle, ngenzeni? Finish. Ngokutshela mina, thatha lokhu nalokhu, ngidinga lokhu, wenze exactly into engiyishoyo. Wakhathala afweni ngoba sekukhanya, usubuya futhi sekukhona endlu. Ngiyathanda ukuthi niye nikhale, sinike izinto, niphumelele-ke manje. Uma siphumelelile sifike isikhwama, lifike ikhehla, kufike inkinga kuleyo promotion yakho, ngoba wena usukutholile okufunayo, awusafuni ukuqhubeka. Usushaya umkhulu ngamaphupho amade lapho ko-WhatsApp. Kulungile. Uma simemeza kanje yingoba silambile, angithi lo enicabangayo. Ngiyanifundisa la. Impilo yomuntu omnyama uzaliwe kunendaba kithi abakulaleli bakwenza ufeel ngathi useless kanjani. Wena ubaluleke kakhulu edlozini lo abangamuzwa. Sukuma wenza into ehlukile. Geza idlozi elibi, geza uphehla amanzi amnyama, geza idlozi elaphendula, geza iy'thwalo zobomkhuzi semandulo, uthole ukwakwenzekeni emsamo wakho. It has nothing to do with amagobongo.